Oh Baba, Baba wetu osezulwini, themba wena wedwa, themba wena wedwa, sithi koNkulunkulu kuseze ubekuna phakade sofela kuwe Baba, sithi wo Baba wetu osezulwini, sethemba wena wedwa, sethemba wena wedwa, oh Baba koNkulunkulu kubekuna phakade sofela kuwe Baba, sithi wo Baba wetu osezulwini, sethemba wena wedwa, sethemba wena wedwa, Baba koNkulunkulu kubekuna phakade sofela kuwe Baba, sithi wo Baba wetu osezulwini, sethemba wena sethemba wena wedwa, sithi koNkulunkulu kubekuna phakade sofela kuwe Baba. Hallelujah, hallelujah. Kubekuna phakade sofela kuwe Baba, anginawo amandla wokuma ngokwami madoda, imele Nkosi Jesu, anginawo amandla wokuma ngokwami ngiyazikile, Nkosi Jesu, anginawo amandla wimela ngokwami ngiyazikile, Nkosi Jesu,
Jesu anginawa amandla wimela ngokwanelisa Simbanile vele mafili ati ngubanile ati simbanile vele mafili manya bambona danja
Emawe niwe baba silale mawe niwe baba silale mawe niwe baba silale mawe mama we baba silale mawe mama we baba silale mawe niwe baba silale mawe mama we baba silale ge kama ligayise we mama wetu ligayise mane ligamo ya kama ligayise we mama wetu ligayise ligamo no makubaba tingatandaza binongaboni sipambano yaboni sipambano makubaba tingatandaza binongije Oh,
Thank you. Hallelujah bazalwane. Ngiyazi ukuthi sihlomile. Hallelujah. Ngiyazi ukuthi sihlomile. Ngiyazi sihlome kakhulu. But ke ngiyafisa ukuthi sinikeze abafowethu lapha iband idlali item yayo ijumpeke ngephutha kwi program, and I feel bad because bacelwe yimina labafowethu. I believe ukuthi nabo basama artist mamu Othusi kusawumkhakha wo music, so inhlonipho nami ngiyabanikeza wena bafethu ake nishaye nje ngomuntu oyi1 noma embili, and then mase beyaqhubeka abafowethu siqhubeke nohlelo lethu. Siyabonga.
One, two. Oh, siyabonga Nkosi yami. Okay, sicela on behalf of amaciko ezengaphambili indoda kaNkulunkulu. Siyambingelela egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Mina ke angizele ukuzomela uArts and Culture. Ngizokhulumela amaciko. Ngiwakhulumela amaciko njengo-chairperson we-KZN Gospel Artists Forum. Shuthi wonke amaciko ase-KZN acula umculo wokholo aphethwe yimina. Ngakho-ke ngizocela wonke amaciko e-gospel asondele la estage. Asondele la estage. Nabathintekayo nje kwe-gospel basondele la estage. Namhlanje ke size kumfowethu ekubuhlungu kakhulu ngoba sisanda kulahlekelwa nangonyaka ophelile salahlekelwa umfowethu Mageba ebesibambisene naye futhi la kunyenyana ye-Gospel Artists Forum ube u-deputy chairperson uMageba so isikhala sakhe asikavalwa umuntu namanje ngeke ngezwa ke oga bephakamisana benoJojo befuna ukuvala isikhala sikaMageba sokuba u-deputy chairperson wozani asikavalwa mthuthi manje sesizolahlekelwa usiyabonga kubuhlungu kakhulu sicemeke ingozi engeqwantwala thina maciko ngicela nisondele bafethu nonke nisondele nje stage nisondele stage nonke kodwa beseza amaciko okumnandi nokufike kusinika ithemba uma sikule nkonzo namhlanje kaSiya ukubona ephelezelwa kakhulu abantu besifazana futhi abantu abami indleleni imphumele ngayo Siya abantu besifazane ngiyabona ukuthi nisimisela ukuthi nize nijike esangweni lasezulwini senineshoko ukuthi usengenile bese niyabuya nidele konke abantu abami manje lento ibuye ingipha isithombe sokuthi hawu kanti unceke ube nakho ukubuya beyisoka mhlambe masinganakile ngoba ayiniphumile abantu abami yazi ake nishayile izandla nje abantu besifazana ewu namphelezela unceke ngiyabonga kakhulu awapheleleke lama artists enwabonayo ayashoda kakhulu kodwa nje ngaphambi kokuthi mhlambe umuntu ahlale phansi noma akhulume kakhulu ngiyathanda ukudlulisa ukuthi amaciko akwaZulu Natal abhekene nesikhathi esinzima amaciko akwaZulu Natal abhekene nesikhathi sobubha abhekene nesikhathi sendlala amaciko akwaZulu Natal egospel azibona engamaciko ngathi awanakiwe kwaZulu Natal amaciko egospel anomcimbi owodwa owenzeka ngonyaka uvukile gospel festival uma ungazange uqashwe kuleyo mcimbi kusho ukuthi uzolamba unyaka wonke nawo leyo mcimbi ngeke ukwazi ukwathatha wonke
kubalekile sekudlulise lokhu ukuthi uma nibona izikhulumi lokho eziphakama ikhuluma zimemeza igama lika Mama Weziwethusi omunye ngithi omunye wayengu-MEC walomnyango akwenza akaze kuphinde kwenziwe umuntu wathi mefika eminyangweni wayishintsha indlela yokusebenza wenza ukuthi abaculi lento ukuthi bahole ngokuqashwa iphele waqala ama programs kuphethe yena besihola inyanga nenyanga ayiphindanga yenzeka leyo nto akekho umculi obekhala ngendlala ngezikhathi kusaphethe uMama Weziwethusi eminyangweni waKwaZulu Natal kwaArts and Culture ngoba ubenza isiqiniseko sokuthi akakwazi ukuthi angasiza into eyenzeka once off kodwa ucreator izinto ezizokwazi ukuthi ama program azokwazi kusetshenzwa ungasebenza u6 months every month uyazi uiciko kunemali engenayo thina ngalezo ikhathi esaphethe besahlala kakhulu la emakhaya eMlazi besiza sichomelana emengena imali ebebuya eminyangweni omunye afaka ikhisha enzela uma wakhe ikhishi thina ke bafana baseMlazi into esithanda kakhulu ukwakho uTurum ngale emva koforum iyona ndlela esakhuliswa ngayo ukuthi mase ubona athi ukhulile fawuzakhela uTurum ngale besichomelana ngayo le mali ebesithola kuMama Weziwethusi esawuphe MEC waka Arts and Culture after sekhambe yena awabanga esaba khona ama programs abenza ukuthi amaciko asustain akwazi ukuthi amaciko aphile noma ngathiwa awuqashiwe ukuyosebenza ndawo kodwa ube neprogram ozophila ngayo uhlanganisa abantwana bangakini Monzi Comedy bafundisa iComedy wenza ama workshop udevelop ama talent abantwana walanda ngisho abantu ababehleli koGoli ungazi bahlaleleni koGoli kwabala wathi ababuye bazibuyisele la ayikho into abayikhamisele eGoli angikhona futhi ngafika ngabatshela athi uthe uMEC ayikho into enikhamisele eGoli cela nibuye nize eThekwini mebefika labantu befika bayithola kumsebenzi babonje ngempela ukuthi besikhamisele eGoli kuyasetshenzwa la besiza sichomele abanye bakozinye izifundazwe beze bethi bahalela ukuthi nabo baba ama artists aseKZN siyayiqhenya ngawo akekho kodwa okwazile ukuvala isikhala sakho namhlanje njengoba ngithi sine event eyodwa yamacika gospel eKZN uvukile gospel festival namhlanje leyo event iyona event eneyinkinga nezikweletu eziningi kuyakala futhi emlandweni lokho ngokuthi mawuzoya kuyona uyayihlale nabantu efanele uhlale nabo bese uyatshela kuthiwa kulonyaka imali siyayafule izoba uhafu uyazi njengoba kuthiwa imali izoba uhafu ngeke kusanela vele into zama artist ngeke sanela ama service provider uvume ngoba uncenga ukuthi umcimbi uhlale uhambe uyowenza umcimbi hamba nabo njalo bonke lapho nabanye abangekho manibuya 3 days after nithola ucingo oluthi le funding ebesinikele newafu nayo siyayi-withdraw isekho isimo sento esibhekene nayo right now la eKZN ubuhlungu esibhekene nabo lama artists mongababuza bonke akekho ongazange ayithola icall this year kuthiwa kucela ehlise imali kade ibizile ngoba sithe masibuya laphana idepartment yasitshela ukuthi ngeke isasenzela lezi zinto eyayisithembise zona bonke labo bonke bathola ama calls kwathiwa abehlise le mali kubhlungu into eseyenziwa kuthina umuntu mekwazi ukwenza ungakwazi ukondla umndeni wakho leyo muntu usuke kubulala ngefrustration uneshow ukuthi uzoba stress ube nedepression ufe angazi noma iyona ndlela amaciko aKwaZulu Natal abongwa ngayo yini esesebenze kangaka ephakamisa isifundazwe ukuthi namhlanje abongwe ngedepression abafowethu abanamali bayahlupheka bayalamba kunzima Mama Weziwethusi into washiya kuyona washiya entweni enzima so bafowethu ngizothi namhlanje ukuhamba kwasiya ebesiyibambe naye siyacela iziphathimandla eziphethe iminyango zibuyelwe honembeza zazi ukuthi labaculi laba le mali bayithola kube kanye
ngele event otherwise abaphi make sure seqedwa nayo ke le event okuyiyona esithembele kuyona uga une event ayenza ekuthiwa i-pre-Easter angikaze ngiyibone isupportwa iminyanga ethize i-event engabe nayo ithatha amanye abafowethu iyabaphakamisa babeka phezulu ngizama ukudlulisa ukuthi ubuhlungu esibhekene nabo la eKZN kulesikhathi samanje asilinganiswa namuntu if umuntu ekwazi ukukunika ifrustration ekwazi ukukunika istress leyo muntu akahlukile nomuntu okubulalayo because i-depression ekugcineni omunye umuntu yambulala so ngiyacela ke siya ukuthi mfowethu izinto eziningi njengoba uhambile ubonakala umehluko mfowethu uhambe kahle gatsheni boya benathi impongozi ngelwayo boya benyathi obudle ekhaya ngoba ebusole belusi ngonyama sithi ke mfowethu uhamba kahle wena ke inkomo ezidle ekhaya ngoba ebusole amalusi sazaluswa intombazana uDimazana Mthunzi siyabonga kakhulu bafowethu thank you sibonge ku weliqiniso liyababa kodwa linje ngoba linjalo sakhumbula ma hey kodwa kulungile nini understand ke ngicela ubesehla stage njengamanje kusale on stage uNhlanhla Gebashe nathi Sithole kanye noSiyampha beze ngaphambili Nhlanhla Gebashe nathi Sithole noSiyampha eze ngaphambili bafowethu isikhathi asekho eduze kwethu sibheke kobe kumfowethu lapha isikhathi asekho eduze kwethu uma nifika nje la ngaphambili bafowethu ukudlulisa indumiso enikiyona nami ngiyathanda ukuyiveza kodwa isikhathi asekho ngithanda kabi ukuyiveza abanye abantu nami ngithanda kabi asekho sona bomuntu uzani bafowethu Nhlanhla Gebashe ngene stage maye oke maye oke maye oke maye oke maye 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 oke maye maye o maye hallelujah hallelujah umthalo lo lo what's your name what's the top umthalo umvulele tudo umvulele what's your name so pity of it's all the world so the Das ist schon so, das ist schon so. Ja, sind wir auch schon da. Okay, okay.
Soprano viso. All right. Adesso di terra, one set. Siamo a cena. Official cena. One set. Yes. It's your solo, mi wanonalo. Ithi kaSipikile hamba kahle mngani wami bengijana ibhola mina kweCameroon sikolodelana ngamagoli benginamagoli amathathu kwiligi kade sedlala kamnyane Kingswethini ethetha ke engibiza ngenkomo wayeka ukudlala ibhola ngaqhubeka kukuvuna ngibanqobe mngani wami ngiyabonga kakhulu hambe kahle bese kuthanda banqobe qinani bafowethu konke engiyithande ngane nengenze ngala ile ethi uma ngabe maniyocula emshadweni noma nibizo emisini ocula ngicula khona bese nibiza kwenye indawo ningakhona kuye kuleyo ndawo bese nithi Amazing Grace hamba siculela lapha uthola imali cela bashaya ihlombe ngalona benethimba leAfrika siyabonga kakhulu amen ngiyamazi umhlengi wami akalali akose ngeka sithe yena uhlala nathi kuze kube phakade mina ngiyamazi yebo ngiyamazi umhlengi wami akalali akose
ngeke sithele yena uhlala nathi kuse kube phakade yebo ngiyamazi umhlengi wami yena kalali abose ngeke sithele yena uhlala nathi yena kuse kube phakade yebo kuse kube yebo kuse kube phakade yena akasilahli uhamba nathi yebo kuse kube yena uyathanda uyathwalana yebo kuse kube ithi kumu songaka no thando no kuthethele lwakwe solo Yesu Kristu ulithemba lethu nokuthula uyasipha kona Yesu Kristu ulithemba lethu nokuthula uyasi singayisho sonke le Jesu Kristu ulithemba lethu nokuthula uyasipha Jesu Kristu ulithemba lethu nokuthula uyasipha singasho Jesu Kristu ulithemba nokuthula uyasipha Jesu Kristu ulithemba lethu nokuthula uyasipha Jesu Kristu Hallelujah. Hallelujah. Ake sihlabelele nje kafishane bazalwane sithi nje wangithandu Jesu wangiphakamisa
Ngasisho sonke nje bazalwane. Oh ingakho ngicula ihlabelela. Thank you so much sibonga kakhulu kunathi Sithole besicela ukudlula phambili ke abanqobi basebenze nabantu abaningi bafowethu and I can't do that mistake of not giving our own my brother awuxabhashe madoda ukwagijima nathi na mina khubona nami sangipithisile kanti kuzokwazi my brother and then on behalf of ukusebenzisana nabanqobi ngicela uze nje ngaphambili mfowethu ube namazwi na uzowasho uma ngabe ke eseza ngaphambili ngicela alunge uSigwili uSiphumelelo kanye noMalusi Mbokazi angeke ngisasukuma ngeke ngisaphinde ngibuye uma ngabe hlala phansi Sigwili Siphumelelo Mbambo and uMalusi Mbokazi. Thank you. Amen bazalwane. Ukube bekumcimbi wakwami bengizocula manje kuliphuthu ukuthi kunabantu abafana noSigwili oJambo uyababona abahleli lapha bese ngithiwa ngiyacula ngezilami kungaba unfair. Igama lami nguadvocate Siyabonga Kevin Siphelele Xulu. Ngeke ngaba imanager yabanqobi for several years, 15 or if not 16 years ago. Sihambe nabelidi ibanga nama gospel artist angafani. Okungihlabayo mengimla amagama akhulunywayo bese kuthiwa ichange ayibonakala. Ngimzwile umfundisi eshumayela before ashumayele kukhuluma umfowethu umfowabo kaSipikile washa amagama engawathandi. Wathi inkosi ungavumi ngathi ekhuluma ngeleli mpompo ekhuluma ngokungafiki
mfowethu uNkulunkulu unginika imessage wathi ngizokutshela ukuthi uyikhona yena mengabe kungafika noma yiphi into engazama ukuhletshwa uSathane this is not over. Sifundile eBhayibhelini ukuthi ngemhla kulala abantu abathize uJehova uyayafika enzima. Ile imanga ke ngithi mina njengosomabhizinisi unyaka wami26 ngusomabhizinisi. Mungena nje kuMakhathini Group icompany uNkulunkulu ngomusa wakhe ayibekile enze into engafani. Sigado comrades, sigado Chris Brown, sigada into abantu abaningi abangafani befika eSouth Africa no Karen White. Kodwa konke besikwenza nesikwenzayo sikwenza under the divine following. Nayi isuggestion yami. Ngicela ngalo December lo oqalayo. Mina ngumpresident womzansi Business Forum. Ngifuna sibe nenkonzo ezoba ngoDecember. Ngizomthemba uThixo uzonginika amandla ukuthi siyifande. Ukuze lama artists kadem la lento ukuthi sifike sibamise abantu sishaye izandla bese sithi sorry sigoduke has to come to an end. And lento ekhulunywa ngomama weziwe yini singasho sithi MEC okhona mina I'm not in politics and I'm a businessman. Yini singathi sicela ukuba ne conference ngifuna le conference ibe ngoNovember. La so mema khona uminister no MEC. Bake bame la basitshela ukuthi yini evimbayo. Because siyatshelwa every time humble voter. Siyatshelwa every time humble voter. Sivotelana. Njengoba ngimla mina nomasipala uyangikoleta almost imali eningi emamiliyoni. Kodwa ngizama ukuchaza ukuthi sigcine sihlukumezeka thina. Ama artists ukuze iphele lento kufanele sithe sisho njengoba babo bebecula noSgwili bathi konke okuhle kwenzeka kimi ngiyazi uJehova. Singasabi ngokukhuluma ngoNkulunkulu. Into engiyibonile emhlabeni abantu abakhonza uNkulunkulu ave beba namahloni. That time is to end now. And fanele sime sithi ngenkonzo kaSpikile sathatha isinqumo. Isinqumo ke ngisithathile sokuqala ngiyafuna ngoNovember lama artists kadela eze ngizobuka ukuthi bangaka ominister bazoza sizobhala incwadi sithi ngoNovember izani ngoba ngoDecember sifuna ukuba neevent ama artists azobeqashiwe bese sithi ngawo lama artists ngisho ngathathwa ama homes adinga ukuthi asizakale esikhathi esequlile kwenzeka into ezoba positive kungakhulunywa ngovukile kuphela. Number 3 sengizohlala phansi ngoba imbabuza ukuthi lo muntu o2 slice uzothini la bayazi mandla la besidova nabo bakoJob bakhona la angithi yabo besihamba nawo uSpikile mina kwami yonke imicimbi eyenzakalayo bengenzela uma wami i70th birthday useka 8 manje many years ago kuhlale kwabanqobo ubaba beshonile 2005 kwacula uSpikile ngokwashona udadewethu kwacula uSpikile onke ama event engikwenzayo besides ukuthi ngiba manager ngeke ngibaqashe bafika noga bafika bonke nolokhunjana no babo so njengoba sengiphuma engiphuma nalo lokuthi u15 November first ucheck ukuthi unini asibe ne conference sibiza ama politicians ake siyeke lento esingisi sicela umama wezi kuma minister bakasitsheli labo ukuthi bavotele singakaboni senzani siyeke kuba ilento yokuthi sishane ngeskelemi engizokusho nje kumndeni inalizwi engizolishiya kumndeni liku Psalm 103 athi mbonge uJehova mphefumulo wami alithi konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele lathi mbonge uJehova mphefumulo wami ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe emihle bathi yena othathelela zonke izono zami oyelapha zonke izifo zami okhulula ukuphila kwamabhujiseni okukhelisa ngomusa nangobele ubusha bakho ubuyise njengokhozi ngizoshiya uPsalm 103 I'm the first person to say lento eyenzekile ngiyithanda lensizwa mina ngiduduze kakhulu umaza khale becula labafowethu yikho bengathi angisile la ngizoba recorder because ngathi khonto engayenza ukube ngiyakwazi ukuncenga uNkulunkulu bengizothi not this kodwa ke sisemseni kaNkulunkulu amen engikushoyo ukuthi kusukela namhlanje ngomhla ka15 lapho asivumelane siyahlangana sibabiza ominister kodwa mina ngoDecember ngifuna ukuzama ukukushantsha khona bathi soke sibone imancane wena thina sifuna ukuzama sibe nenye gospel event la bezosixhasa khona kube kuhle niyezo bazalwane duduzekani umndeni wakaNdlovu uNkulunkulu aniqhine nazi ukuthi animile nodwa izingane kaSpikile mina ungasabi ukufona mekhona esikudingayo I avail myself as usiyabonga Xulu ngizoyikhokha ischool fees mefanele ngisikhokhe ngizosiza mekuthiwa fanele ngithenge I will do it I know this man umfana wami lo khuliswe yimina
yikho ngithi nifayinazi ukuthi kusho inhliziyo emhlophe ningifune benifuna impemba yami uMandla uzoninika bengicela abafowethu bengicela banqobi ubona bamkhonzayo lize niuqule ngiyafisa ngathi isikhathi uyabona mase kuthiwa ngiyatetema sincane isikhathi esinikwa abanqobi fanele aba-artist ayitike la this was a singer bebesiduduza ngangikhala mina ngiluza ubaba 20 years ago these are the guys that sang basiduduza basinika ithemba lento ethiwa kinki isikhathi this is a singer ngiyaxolisa mengiphapha kodwa nazi nje lo muntu osukumile ozela uzobonga kodwa futhi uzothi mndeni hlalani kusam 103 futhi ngiya volunteer bekhona into eyidingwa ingane zasipikile ngikhona ngiyabonga Nkosi semusibusisi ningakhohlwa iconference asiyenzeni lento noma ngathiwa bangakanani abantu sibabize labo minister bebefuna sibavotele abaxhasa lento esizoyenza uDisemba uze ngoDisemba abazali bethu bathengele thank you masikubone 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 engazimulwe sikahlabelela so Thixo bawo Thixo ba sithandaza wena masikubone masikubone engazimulwe Thixo bawo Thixo ba sithandaza wena sithandaza wena masikubone masikubone engazimulwe mphefumulo wami wena mphefumulo wami wena mphefumulo wami mphefumulo wami mphefumulo
28 November eMaritzburg. Sizo celebrate sonke ngoba sasaqala sonke noma nganifica senikhona. Kodwa lo 20 years esengibe nawo ku music industry engiyo celebrate eMaritzburg. Bengitshela ukuthi ngizoba nawe mfowethu, kodwa abafowethu ngizobe nginabo. Sobe sinabo sobe sibambile. Uhambe kahle mfowethu, hambe kahle sibhekile. Thina simalu
Jerusalema umuzi wakhanyayo ngingeze kakubala okuhlela Jerusalema Hallelujah. Kosingiyazi ungenza konke lingafishwe icebo lakho Kosingiyazi ungenza konke ngithi lingafishwe icebo lakho izethembiso Senkosi Jesu ziqine kune zintabala nokubaziwa izinkanyezi
isikhathi asisekho ngizoyishiya lapho. uNkulunkulu anibusise anihlenga nilondoloze nitutuzele banqobi bafowethu kubuhlungu nitutuzele uNkulunkulu engathi hamba nani umndeni wonke phele nitutuzeke bafowethu ngisiza Nkosi ungipha amandla begesela njengojoya ngisiza Nkosi ungipha amandla kunqoba usathi nawe ungamthatha yena umetha wakho yena kubiyele umhlaki wa sidlule ezintweni ezinzima yabotshela siya ngoba uyinkosi yazulu yena uphakeme enkulu ngisolima kakho siyami Thank you so much, Malusi. Right now on stage, Sesavala, we do understand that Bazalane Gyaputsun and Chahile, but just give us this last 5 minutes. On stage right now, I understand it's a befundis, it's a Pauli Luguti, Baya Putum, Safis and that, what does Facebook Sala sends a concert la, and I say, allow me to say, on stage, Babo, on stage, Tumbo, on stage, Lungelo, Sabonga. Over to you guys. Thank you. Thank you. Ay angivele ngingahlabeleli Lord, I want to be there to be there I'm gonna be asking you to sing this song from your heart. Please forget about whoever next to you, whoever can whisper anything in your ears. Just connect. Do anything that can make you connect to the Spirit. Lese sikwenze wabala. Uhloniphe isikhathi sakho, uhloniphe umswenko wakho, uhloniphe insipho ogeze ngayo uthi baba ngiyabonga ukuthi ngila. Ngalesi sikhathi ukuhlonipha isikhathi sakho, I'm not trying to pass any joke. Umcibisho lo wesibili lo ogwaza kungakaphela unyaka. Nisixolele mangathi kuyishow, akuyona ishow. Ngokomthetho bekufanele mina as ubhutwabo ngimnikeze imic. Umfana oqala owesibili ngimnikeze omunye nomunye anikeze omunye nomunye anikeze omunye. Nomculi maye khona ongacontribute ukuthatha imic ebese siyamnikeza yona siyibeke phe kwecoffin city hamba qhawelele. Because akufanele ukuthi ibuye lento kwesithathu. Asingayenzi phela sesikhulile, asingayenzi phela into kungathi ishow noma wonke umuntu uthi sizoya nini kuloya mcimbi wokufihlwa kwabanqobi. Today this must come to an end. And sinamandla olimini lwethu lokuyikhuluma uNkulunkulu. Yindaba kube ngathi asikhuli. Ubani ozophinda athenga omunye umswenko wokuzongcwaba kubanqobi again. Asikhuleni manje na.
asikhulani kade ngaqala ukucula kodwa ngeke ngikwazi ukureplace umzimba womuntu osengasekho ngingacula ngisukume nonke nijabule nonke nizwe ukuthi uculile ubaba uThixo omkhulula akasebenzi namhlanje kusebenza ukuthi isikhulume sivuselelane sazana ukuthi singobani siqhamungaphi siphumaphi siyapi yes bashila abanye bathi we are tired of being artists are broke yes ngeke siye kuba broke because negospel esiyiculayo ithina asiyibaluli kuyo thina sibalula yona kithi izosihlonipha kanjani le gospel esiyiculayo ufuna ukuthi nabeze emva kwethu bazokwenza ama flops enziwa obabo kwadelay kwaze kwaba la niyazazi izingaki izinto esingenazo ebekufanele ngabe sabanazo before we go for that mistakes but ngoNkulunkulu we've been able to wake up silidabulile lelo ofa lele sacusha kulona nemgogo sadlula namhlanje sila I'm not going to be ncinzaring you. I'm not going to be pressuring you until you die. But I'm going to be ncinzaring you until you wake. Azile bengakuyona competition by the way. Bengakona ukintroduce ama business and na wonke ama categories esinawo. Besizobhodla and sizothi la asikhuze lo mkhubu ungaphinde wenze la. Asike sukume sime ngenyawo. If ungathanda uyeke uhlale phansi but sizokwenza lento. I'm not going to be begging anyone to do lento. And as into kufanele niyenze yodwa ungasho ukuthi thiwa ubaba mina nginendaba nawo. But sizokwenza lento esizoyenza. Sizofika lenkemba akwazi ukuthi kungafa kuhamba abantu ababili grouping and pioneers in KZN. Bahambe belandelayo within the end of the year. Sinamba artists ahlonishwayo kade fikile la stage. If ungasuzwa nje after this incident omunye useshonile kuzothiwa yini ayikho lento. Ngicela sivala amehlo. uNkulunkulu ngeloselungileyo wena Thixo nomuso nothando wena othembekile kunabo bonke uNkulunkulu. Wena uNkulunkulu ovela ekuqaleni wena uNkulunkulu osiphilisayo wena uNkulunkulu ohlengayo wena uNkulunkulu olondayo wena uNkulunkulu ogcinayo wena uNkulunkulu ofihlayo osandla sakhe sisekela ukuphila kwethu. Azizile ukuzoba ngqonda sizile ukuzozwakala sizile ukuzovela ukuthi singobani kepha uNkulunkulu sizokhala kuwena sizobubula sizothi baba akubukeke ngathi kuyajwayeleka yebo ukufa kujwayeleke kepha siyacela kuwena uNkulunkulu sizovala lenqeba nalesibhobo lokufa engena ngaso kuleli khaya labantwana abayondle emakhaya labantwana bavusa imphefumulo elimele labantwana baqinisa abantu labantwana bayiphilisa kwayibona ngalento ngiyacela uNkulunkulu egameni la wonke amaciko akhona wena uyithemba lamathemba nguJehova Sebawothi wena uJaira uNisi uKadesh uShalom uElonai uAdonai wena uNkulunkulu awukazi uhluleke wena uNkulunkulu uyalalela futhi izulu nawe uqobo lwakho awukhohlwa ukhumbule ngenye imini uNkulunkulu kuba sake sakhala kuwena lokhu makube izithelo lokhu okwenzeke namhlanje makube imbewu ezoqhumisa izithelo ezinhle kuba nqobi nakwamanye amaciko sicela usivalele ukufa baba konke siyacela ngegama negama lenkosi yethu uJesu Kristu nangamandla kamoya ecwebileyo manje naphakade amen. Silwela Jesu ya silwe hela maqede asibiyele himini nobusuku simakade uyasilwela silwela babuya silwe hela ebo asibiyele himini nobusuku abazi enuyabazi ubuhlungu bethu
kodwa sanibona bazalwane ake sihlabelele nje. Ake sidumise enkondlweni. Woza woza. 1 2. Yamasu Jesu amagwele sonana. Wasu Yasu. Wati sonana. Sibuyisele inkonzo kubanikazi bayo sicule nje singayapi bese sibuyisele nje inkonzo kubaphathi bawo siyaxolisa kakhulu bazalwane bami sibaningi kodwa ngokugcina mina ekuthini ke sizokwenza lokho esikwenzayo uNkulunkulu angisikelele kakhulu siyabonga ukusibekezela sixolise la sinyathele khona bazalwane bami besibhlungu kakhulu ngomfowethu sithi akuhambe kahle banqobe bafethu niqine uNkulunkulu uyakwazi nibhekene ngakho ethi sikaya phuma sisuka kuwe singashona sokhala kubani na sokhala kubani ekazi what's emsuzo tata awubulwe heli ekazi buloni ekazi buloni
Thank you so much, guys.